Isifundo sethu sanamhlanje sitholakala encwadini KwabaseRoma chapter 1 verse 16. Isihloko ngaso lesi sifundo esisithathela kule ncwadi sithi Amandla Ensindiso. uPaul ubalula lamazwi kwincwadi KwabaseRoma isahluko 1 verse 16. Uthi ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. Ngokuba anginamahloni. Ukhuluma kanjalo uPaul uthi akanamahloni ngezindaba ezinhle okuyivangeli aziphathisiwe. Kuverse 14 uthi ungaphansi kwesibopho kumaGreki nakumaJuda, okungukuthi kulona lonke uhlobo lomuntu. Isibopho noma umsebenzi amelwe ukuwenza angaphansi kwawo okaNkulunkulu, njengoba ezazisile uma ufunda uverse 1 ukuthi uyinceku kaKristu, ebizelwe ukuba umpostoli, owahlukaniselwe ivangeli. Ngakho munye umsebenzi anawo namiselwe wona, ivangeli likaNkulunkulu. Lokhu kuveza ukuthi uphathisiwe ivangeli, aliveli kuyena. Uma sibheka uverse 1 kuya ku2 wale ncwadi sahluko 1 KwabaseRoma, uthi ngaleli ivangeli aliphathisiwe, okokuqala kusho ukuthi elikaNkulunkulu, okuwukuthi livela kuNkulunkulu. uNkulunkulu nguye umsusa walo, izimpande zalo zikuNkulunkulu. Okwesibili, uNkulunkulu nguye owalithembisa ngaphambili, walithembisa ngabaprofeti emibhalweni engcwele. Lapha uPaul ekhuluma ngezincwadi zeTestamente elidala. Ngamanye amazwi uNkulunkulu nguye owenza isithembiso sokufika kwalo ivangeli. Okwesithathu, lesi sithembiso usenze kudala ngabaprofeti beTestamente lokuqala, laba esifunda ngabo eBhayibhelini. Uma sibheka futhi uverse 3 no4, uPaul uyaveza futhi ukuthi lingani leli ivangeli likaNkulunkulu. Uveza kanje, uthi leli ivangeli lingoJesu, uma sifunda uverse 3, oyindodana kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ingqikithi yalo ingoJesu. Alikho ngenye into noma ngezindaba ezithile zomnotho noma zokuzicebisa noma isixazululo sezombusazwe, kodwa likhuluma ngoJesu, liphakamisa uJesu. Bese eseyachaza ukuthi imuphi uJesu ivangeli likhuluma ngaye. Lokhu kuveza kanje. Okokuqala uma eveza uthi lingendodana yakhe uJesu inkosi yethu, ongowenzalo kaDavide ngokwenyama. Lokhu kukhomba kwizithembiso ezenziwe nguNkulunkulu kwiTestamente elidala, ezazizogcwaliseka kuye uJesu noma ngaye uJesu. Isithembiso sikaNkulunkulu asenza kuDavide ngendodana kaDavide eyakuhlala esihlalweni sakhe ingunaphakade. uJesu uyiyo leyo ndodana. Lesi sithembiso siveza ukuzalwa kukaJesu, athi enguNkulunkulu kodwa azalwe abe ngumuntu wenyama. uJesu lowo owaba ngumuntu wenyama kodwa enguNkulunkulu, ubuNkulunkulu bakhe bubonakale ngokuvuka kwakhe ekufeni. Uma sifunda kuverse 4, kuyimanje ngalamavesi sesiyabona ukuthi akukho umbono kaPaul kuivangeli. Yena uphathisiwe, umsebenzi wakhe ukuthi ahambise lokho akuphathisiwe kulona lonke uhlobo lwabantu. Sikhula kwakuthi uma kuzokwenziwa umsebenzi ekhaya elithize, abazali bakulelo khaya babhale izincwadi noma babhale incwadi yesimemo ethi siyakumema kwasibanibani basho isibongo, sizobe sinetiye. Lezi zincwadi ezinomyalezo zizonikezwa izingane, okwazo nje ukuthi zihambise lezi zincwadi njengoba zibhaliwe. Kwakuyilo umsebenzi kaPaul, ukuhambisa lokho akuphathisiwe njengoba kulotshiwe kwizincwadi zabaprofeti okuyiTestamente elidala. Uma sesifika kuverse 5, uPaul useveza ukuthi kuze kanjani ukuba kube khona abahambisa leli ivangeli nokuthi liya kobani.
Uthi-ke ngalo Jesu owaba umuntu ngokuphelele futhi enguNkulunkulu ngokuphelele. Uthi kungaye bamukeliswa ubupostoli ukuze kube khona ukukholwa kwizizwe zonke ngenxa yegama likaJesu. Lobu postoli ekukhulunywa ngabo yilobu babapostoli okukhulunywe ngabo kwiTestamente Elisha kuphela. Kungabo ubupostoli sineTestamente Elisha elifakaza ngokugcwaliseka kwezithembiso zikaNkulunkulu kuJesu. Ngoba ofakazi balokho kwakuyibo abapostoli abahlala noJesu bambona ngisho esevusiwe kwabafileyo. Ngalobo bupostoli kwakungukuba kwenziwe kube khona into ebingekho ibe khona kubantu bezizwe zonke. Leyo nto ukukholwa noma ukulalela ukukholwa lokho okukuphendukela enkosini enguJesu. Uma siphinda sibheka lapha uverse 6 kuya ku7, uPauli uma ekhuluma lapho uthi kanjalo nalabo ababehlala eRome abashiyiwe ngaphandle kuleli ivangeli njengami nawe kulesi sikhathi sanamhlanje. Uma sehla sibheka uverse 8 kuya kuverse 18, uPauli lapho useveza ukulangazelela okukhulu anakho ngokuthi afinyelele kubazalwane abaseRoma. Uthi ngisho noNkulunkulu ungufakazi ukuthi ubesenza isicelo sokuthi agcine efikile eRoma ngoba ubelangazelele ukubabona ubuso nobuso. Ngakho uthandile ukuthi bakwazi lokhu ukuthi usezamile izikhathi eziningi ukuhlela ukuza eRoma kodwa kungenzeki. Yingakho ke kuverse 14 eseveza umsebenzi omhlalelo kuhlobo lonke lomuntu. Aveze na kuverse 15 ukuthi ukulungele futhi ukushisekele kangakanani ukuyoshumayela ivangeli kubazalwane abaseRoma. Uma ke sifika kuverse 16 sesifunda ngesizathu esenza uPaul ukuthi kube ivangeli okuyiyona nto ashisekele ukuyihambisa. Uthi uPaul kuverse 16, anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Emavesini angenhla sekukuningi uPaul akuvezile ngengqikithi yevangeli. Lokhu okumholela kwisizathu asinika kuverse 16. Ngakho ukushisekela ukushumayela kwakhe ivangeli. Ngakho zintathu izinto uNkulunkulu asifundisa zona kwisizathu sikaPaul sokushisekela ukushumayela ivangeli. Okumele nathi kube yizo ezisenza sishisekele ivangeli noma ukukholwa futhi nevangeli silibone ngendlela uNkulunkulu enza uPaul nabaningi abazalwane bayibone ngayo. Yilezi izinto ezintathu uNkulunkulu asifundisa zona ngevangeli ukuthi akumele sisabe lutho ngevangeli. Okwesibili, elikaNkulunkulu futhi liyasebenza. Okwesithathu, linomphumela oyisiqiniseko. Uma sizibheka lezi zinto ezintathu ngokuhlukana kwazo, sizoqala nje ngokuqala ukuthi akumele sisabe lutho ngevangeli. Kwisigaba sokuqala saleli vesi, uPaul uthi ngokuba anginamahloni ngevangeli. Umbuzo esingandlalela ngawo yilo othi yini ivangeli? Njengoba sivezile ngenhla kuyo lenkulumo, njengokulotshiwe kule ncwadi, ivangeli izindaba ezinhle. Okuyincazelo yegama elithi gospel noma ivangeli. Ingqikithi yazo lezi ndaba ingoJesu. Njengalokho eyivezile uPaul KwabaseRoma 1 uverse 3 kuya ku4, uyiveza kanje uthi limaqondana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide ngokwenyama, eyabonakaliswa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu ngokomoya wobungcwele ngokuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu inkosi yethu. Ukuveza imininingwane ethize ukuze siqonde ukuthi yini ivangeli sizobheka ngalendlela. Lezi zindaba ezinhle ziphethe izindaba ezimbi kanye nezindaba ezinhle. Izindaba ezimbi ilezi. Uma sifunda KwabaseRoma chapter 5 verse 12 kufundeka kanje: ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela kubantu bonke, lokhu bonke
bonile. Ngakho kule ndawana siyabona inkinga ekhona. Ngesono kwangena ukufa. Ukufa kwase kufikela kubantu bonke. Kungani kunjalo? Lokhu bonke bonile. Ukufa kufikele kubantu bonke ngobani? Lokhu bonke bonile. Lokhu kungena kwesono kusho ukushintsha kobunjalo bemvelo yomuntu wokuqala uAdam ngenxa yokuphula umthetho kaNkulunkulu ongcwele. Lokhu okwenze wonke umuntu olandelayo kuze kufike kimina nakuwe abe nalemvelo yesono. Nangenxa yalokho isidalwa esiwumuntu mina nawe siyenza ukukhohlakala okunhlobonhlobo. Umuntu uyisoni, uyona, wona kuNkulunkulu ongcwele, ongumdali wazo zonke izinto, futhi omelene nalo lonke uhlobo lwenkohlakalo noma isono. Ngakho uNkulunkulu uyehlisela ulaka lwakhe olungcwele phezu kwezoni ngokuzijezisa ngechibi lomlilo okuyisihoko. Lokho okungukufa elithi iBhayibheli ukufa kwesibili. Lonke uhlobo lokufa lungenxa yesono. Okokugcina ikona ukwamkeliswa isijeziso ngenxa yezono zethu ngokuphoswa echibini lomlilo. Yizo izindaba lezi ezimbi eziqukethwe izindaba ezinhle. Izindaba ezinhle yilezi. Uma sifunda KwabaseRoma 5 uverse 18 kufundeka kanje. Ngalokho ke njengoba ngasiphambeko sinye kwaba khona ukulahlwa kwabantu bonke, kanjalo ngasenzo sinye sokulunga kwaba khona ukulungisiswa kukho ukuphila kubantu bonke. Izindaba ezinhle eziqukethwe izindaba ezinhle yilezi ukuthi ngesihawu sakhe uNkulunkulu wenzile ukuba kube khona inkonzo yokubuyisana nokuxolelwa kwezono okuza ngempilo eyaphilwa inkosi uJesu emhlabeni, impilo engenasono. Kwaze kwaba iyanikela ngokuphila kwayo, yafa esiphambanweni, ingafeli izono zayo, kepha ezabo bonke abakholwayo kuyo. Yavuka ngosuku lwesithathu, lokhu okwabonakalisa ubuNkulunkulu bayo, kwaba ukunqotshwa kwamandla esono kanye namandla okufa. Ngamanye amazwi, ukulunga kukaJesu kuyabalelwa kulabo abakholwa kuye, baxolelwe izono zabo, kuguqulwe nesimo sabo, kube esifanele ukuphila okuphakade. Bona abasayikufa ukufa kwesibili, okuwubulungiswa obehliselwa kulabo izono zabo ezingaxolelwanga, ngoba ubulungiswa ngenxa yezono zabo behliselwa kuJesu ngokuba afe esiphambanweni. Lesi isixazululo esivela kuNkulunkulu senkinga eyangena ngokona komuntu. Yizo lezi izindaba ezinhle eziphethwe izindaba ezinhle. Ngakho ke liyini ivangeli? Ivangeli izindaba ezinhle ezivela kuNkulunkulu, eziqukethe izindaba ezimbi zokuthi umuntu wonke ophilayo wonile kuNkulunkulu ongcwele, ongumnikazi wempilo. Ngakho uNkulunkulu njengomnikazi wempilo uyasebenzisa igunya lakhe ukwehlisela ulaka kuzona zonke izoni okuwubulungiswa. Ziqukethe nezindaba ezinhle zokuthi uNkulunkulu unikelile ngendodana yakhe inkosi yethu uJesu, yena owaphila impilo engenasono. Ngaleyo ndlela waba ngumnikelo osusa izono zabo bonke abakholwa kuye. Lokhu okuwumusa. uPaul ubhalela ibandla laseRoma elitshela ebalula ukuthi akanamahloni ngevangeli, okungukuthi akukho ukwesaba anakho ngevangeli. Kunalokho uma singabeka ngenye indlela unesibindi ngevangeli. Yebo, kwenzekile izikhathi eziningi bemgxeka, bemphikisa, bemhlupha, bemzingela yena uPaul, baze bambulala ngenxa yalo ivangeli. Lokhu siyakuthola uma sifunda incwadi yezenzo kusa kwisahluko 9 kuya kwisahluko 28 nasemlandweni webandla. Kodwa ngenxa yokuba lokho akulenzi ivangeli lishayise namahloni noma lilethe ukwesaba, akabanga nokuzinyeza ngalo. Kunalokho lokhu kube yisizathu sokuba nesibindi abenaso sivela ngeqiniso eliqukethwe ivangeli likaNkulunkulu. Kangangokuba waze wafa ngokunqunywa ikhanda, emile kubufakazi bukaNkulunkulu, ephila ngabo futhi ebushumayela.
Ngakho akukho ukwesaba esimele thina esikholwayo sibe nakho ngevangeli nakuso lesi sikhathi. Futhi akukho ukuzethemba thina esimele sibe nakho. Okwethu ukuthemba uNkulunkulu ngalokho okuthembekile okuqukethwe yivangeli lakhe. Simelwe silazi njengokubhalwa kwalo kwizincwadi zeBhayibheli eziwu-66. Lokho kubiza ukuthi sikukhuthalele ukuzifundela iBhayibheli ngenhloso yokuthola lokho okushiwo yilo. Kuningi ukuhlanekezela nokuphambanisa izwi okugcwele. Kodwa njengomfundi esikoleni akazifikeli nesilabhasi, kodwa ufundisisa acubungulisise leyo ayifice esikoleni. Akukho akushintshayo ukuthatha njengoba kunjalo ukuze ezophumelela. Uma kuba khona ukufeyila, akungenxa yesilabhasi, kodwa kungenxa yokungaqondi kwakhe lokho okufundiswa isilabhasi. Kanjalo-ke nesifundiso seBhayibheli, akukho nokuncane ukuphambana kuso. Ukuphambana kuba khona ngenxa yomuntu ozihlulekele yena ukunakisisa lokho okufundiswa iBhayibheli. Ngaphandle kwalokho ayikho nento encane into ngevangeli eshayisa namahloni. Ngakho akumele sisabe lutho ngevangeli. Okwesibili esikufundayo kuleli vesi ngevangeli ukuthi elikaNkulunkulu futhi liyasebenza ivangeli. Kwisiqephu esilandelayo, kulesigaba esilandelayo sevesi, uPaul uthi ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Uthi uqobo lwalo ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Lokho elikuphethe noma eliyikho umsuka wakho nguNkulunkulu. Siyakufunda lokhu uma sifunda uvesi 1 uma ethi ivangeli likaNkulunkulu. Kuvesi 2 uthi lithenjiswe uNkulunkulu. Nansi into enikezela uPaul isibindi. Lokho akuphathisiwe akusiko okwakhe futhi akusuki kuye kodwa okukaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ukuveza kafushane ukuthi uma kukhulunywa ngamandla kaNkulunkulu kukhulunywa ngani. Uma kukhulunywa ngamandla kaNkulunkulu kukhulunywa ngesinye sezimilo zobunjalo bakhe. Amandla kaNkulunkulu njengazo zonke izimilo zakhe awakaze angababikho futhi awasoze angaba khona. Amandla kaNkulunkulu ayabonakala ezintweni eziningi ezahlukene. Njengalezi ezilandelayo. Ngezwi lakhe udalile umhlaba. Zonke izinto ezidaliwe zidalwe ngamandla akhe futhi zonke izinto zigcinwa ngawo amandla akhe. Abantu bonke kanye nezilwane zonke konke kuphila kunyakaza ngamandla kaNkulunkulu. Izikhathi zonke kusuka ekuqaleni kuya kupheleni kwazo zimi ngamandla kaNkulunkulu. Ngakho ukuveza ukuba uma kukhulunywa ngamandla kaNkulunkulu kukhulunywa ngani. Kuchazeka kanje, amandla kaNkulunkulu ukwenza kwakhe kokuphumelelisa konke lokho okuyintando yakhe. Zonke izimilo zakhe ziphumelela ngamandla akhe. uNkulunkulu unamandla onke. Kungekona ukuba khona lapho awathatha khona, kodwa ayingxenye yobunjalo bakhe. Ungumnini mandla onke. Engifisa ukuthi kucace ukuba konke okwenzeka ngamandla kaNkulunkulu ngabe akuphumeleli noma ngabe akwenzeki ukuba yena uqobo akakwenzi. Ngamanye amazwi, okwenziwa noma ukuphumeleliswa uNkulunkulu akekho osesigabeni noma ezingeni lokuba naye angakwenza. Ngakho uma uPaul ethi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu, esikufundayo kulokho ukuthi akwenzayo uNkulunkulu ngalo ngeke kwenzeke ngenye indlela engaqhamuka, kuphela ngale ndlela emiswe nguNkulunkulu. Iyona yodwa ezophumelelisa lokho uNkulunkulu athandile ukuba kuphumelele. Njengoba ivangeli lingamandla kaNkulunkulu, kusho ukuthi ilona lodwa elikwazi ukuphumelelisa isiphetho leso esihloswe nguNkulunkulu. Njengoba nje ivangeli lingumyalezo oza ngamazwi afakazisa ukwenzeka nokuphumelela kwecebo likaNkulunkulu ngoJesu. Lokhu kuveza ukuthi wonke umqondo walomyalezo ungokaNkulunkulu. Konke okufezekile ngoJesu kuyicebo likaNkulunkulu. Ukujula kwamazwi, ububanzi bawo, ubuqiniso bawo, injongo yawo, ukuhleleka kwawo, ukusebenza kwawo, ukufezeka kwalo icebo, konke kungoku kaNkulunkulu. Umsuka nokuphumelela kwakho konke elikuqukethe ivangeli nguye uqobo uNkulunkulu.
lamazwi evangeli angamandla kaNkulunkulu. Yingakho uPaul ethi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Uma sithathisela kwezinye izincwadi kulo iBhayibheli ukuze sibone ukuba ngamandla kaNkulunkulu kuevangeli kanye nokusebenza kwalo, sizobheka incwadi ekaJakobe isahluko sokuqala uverse 18. Ilotshwe kanje: ngokuthanda kwakhe wasizala ngezwi leqiniso. Siphinde sibheke incwadi yokuqala yomphostoli uPetro isahluko 1 verse 23 kuya ku25. Senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Uma sifunda isiqeshana nje kuverse 24, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Uverse 25, yilo lelizwi levangeli elashunyayelwa kinina. Ukuyibeka ngenye indlela uverse 25, noma lelizwi yilo ivangeli elashunyayelwa kinina. Lezi zincwadi ziyasivezela ukuba uNkulunkulu usebenzisa lona ivangeli ukwenza uguquko lukamoya kumuntu. Lokhu kusibonisa ukuthi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Ngakho masazi ukuthi awekho amazwi obuciko benkulumo yethu adingekayo ukunezezela kulokho okuqukethwe iBhayibheli. Akumele sizenzele eyethu imiyalezo ngokuthatha lokho okulotshwe kwiBhayibheli sikubhije, sikukulufe senzele ukuba kusho lokho thina esifisa ukukusho. Kuqhamuka lapho izinto ezishayisa namahloni esizifunda emaphepheni, esizibona kuma-TV nakwezinye izinhlobo zemedia. Ngoba lokho okungaveli kuNkulunkulu akusilo ivangeli, akusiwo amandla kaNkulunkulu. Ukusebenza kwalo ivangeli kuza ngokuhumushwa kwalo njengalokho lihleliwe ezweni. Into esithathu esifunda ngevangeli kuleli vesi ukuthi linomphumela oyisiqiniseko ivangeli. Kulesi isigaba sokugcina saleli vesi uPaul ubhale kanje: kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. Njengoba ivangeli lingamandla kaNkulunkulu, uPaul uyasivezela ukuthi awani noma wokwenzani noma isiphi isiphetho asiphumelelisayo. Kungesikho njalo ukuthi amandla ahlukile, kodwa kusayiwo amandla kaNkulunkulu, kodwa asebonakala evela komunye umsebenzi wenhloso yakhe. Abonakala kwisigaba sokulethwa kwensindiso kubantu okubenza babe nokukholwa okuqhubekayo. Ngendlela ekubekeke ngayo kulesi sigaba saleli vesi, uma sikhuluma ngegama elithi okholwayo, sisho ukuthi umuntu ophila ebeke ithemba lakhe kuJesu ngawo wonke umsebenzi awenza emhlabeni kwaze kwaba sekufeni nasekuvukeni kwakhe, kanye nakuso isithembiso sokubuya kwakhe. Umuntu othembele kulokho yingenxa yokuba kwenziwe kuye umsebenzi wensindiso, wenziwa nguNkulunkulu ngevangeli. Ngamanye amazwi, isiphetho esiphumeleliswa uNkulunkulu ngevangeli insindiso. Okungukuthi nguye kuphela uNkulunkulu ophumelelisa insindiso, eyiphumelelisa ngevangeli kuphela. Yilo elingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Yini insindiso? Umbuzo lowo esingazibuza wona njengoba sikhuluma ngesigaba sokulethwa kwensindiso, ukuthi yini insindiso? Insindiso umsebenzi wecebo likaNkulunkulu lokuhlenga izoni olakeni oluzayo, izoni ezimelwe ukulahlwa echibini lomlilo ngenxa yokona kuNkulunkulu ongcwele. Ziyenziwa ukuba zibuyisane noNkulunkulu zisesemhlabeni. Zona uqobo zenziwe ukuba zikulungele ukuphila okuphakade, sezihlukene nesono kodwa sezihlangene noNkulunkulu. Leli cebo uliphumelelisa ngayo yonke impilo kaJesu, kusukela ehleli esibelethweni somuntu oyisono uMaria kuya ekuzalweni kwakhe, kuya ekuvukeni kwakhe ethuneni. Indlela uNkulunkulu aphumelelisa ngayo insindiso kumuntu inohlelo uPaul alubeke ngendlela efinqiwe KwabaseRoma 8 uma sibheka uverse 28 kuya ku30, elotshwe kanje:
Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle, kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe, ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, labo ababizile ubalungisisile futhi, labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Ukuhlunga lolu hlelo kuwo lamavesi kuvela kanje: labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili, labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, labo ababizile ubalungisisile futhi, labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Lolu hlelo luveza ukuthi lowo owenza wonke umsebenzi wensindiso kumuntu futhi awuphumelelise ngesiqiniseko kumuntu ngamunye nguye uqobo uNkulunkulu. Kulesi sigaba sevesi uma ethi uPauli kube insindiso, le nsindiso kukhulunywa ngayo yiwo umsebenzi ophelele owenziwa nguNkulunkulu wokuhlenga umuntu kusukela kukho ukuphenduka kuya ekuphileni phakade. Ngamanye amazwi, lamandla awokuguqula ubunjalo bomuntu oyisoni oxabene noNkulunkulu ngenxa yezono azenzile, amenze abe ngofanelekile phambi kukaNkulunkulu, abe obuyisene noNkulunkulu, ozisolayo ngezono zakhe, azivume, bese evumelana noNkulunkulu ngomlomo wakhe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, bese eba ngofanelekile kuNkulunkulu kulomhlaba nasekuphileni okuzayo. Ulaka lukaNkulunkulu olumiselwe labo abazonda uNkulunkulu aluseyi ukwehlela kulabo abazelwe ngevangeli. Ngamanye amazwi, umsebenzi owenziwa uNkulunkulu ngevangeli uyaphumelela ngoba uNkulunkulu ngevangeli wenza umsebenzi oyisiqiniseko kumuntu. Umsebenzi owenziwa ivangeli kumuntu uyimpumelelo ngenxa yokuthi intukuthelo kaNkulunkulu ngenxa yezono zethu yehlela kuJesu olungile ongenasono, waba ngumuntu, waphila impilo yona yodwa eyathokozisa uNkulunkulu, impilo engaphambani nakancane nobungcwele bukaNkulunkulu, impilo engenasono. Ngobubele bakhe wanikela ngakho lokho kuphila ukuba kube yinhlawulo yezono ezenziwe yithina kuNkulunkulu. Wavuma ukuba intukuthelo kaNkulunkulu ebimelwe ukwehliselwa kithina bantu sonke yehliselwe kuye, ngoba evumile ukuba izono zethu zibalelwe kuye. Yena abe njengowonile kodwa engenasono futhi engeyiso isoni. Bese kuthi ukungabi nasono kwakhe kubalelwe kithina ukuze thina noma sigcwele ukona kodwa samukele ukuxolelwa kwezono bese kuthiwa silungile. Lokhu kumuntu kuba umphumela oyisiqiniseko owenziwa nguNkulunkulu ngevangeli. Ngakho ngalamazwi athi anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. Kumele asenze sikukhuthalele ukulazi ivangeli ngokulifunda silazi, ngoba impilo yomzalwane incike kakhulu ekwazini lona ivangeli noma izwi likaNkulunkulu njengalokhu lilotshiwe. Njengoba eminye yemiyalelo kaNkulunkulu asinika yona ezwini ithi, uma sibheka lapha KwabaseKolose isahluko sesithathu uverse 16, umyalelo uthi izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame. Siphinde sibheke encwadini kaTimotheo wesibili isahluko sesithathu uverse 14 kuya 16, kufundeka kanje: kepha wena yima kulokho okufundile ebuntwaneni, wazi imibhalo engcwele. Noma siphinde mhlambe sifunde kanje: kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde kobani, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okukuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu uJesu. Lokhu kuzosenza siphile ngokuzikhandlela iNkosi,
singashawa ngamahloni ngenxa yempilo yokukholwa esiyenziswa yivangeli, ngoba sazi kahle ukuthi ayikho enye indlela yokuphila kuphela ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. Simelwe sibe ngabathembekile ekuhumusheni izwi likaNkulunkulu. Alidingi imibono yethu, kodwa lidinga silifunde, siliqonde, silamukele njengoba liveziwe kwiBhayibheli. Alikho elinye, ileli kuphela. Awekho amanye amazwi ekumele siwazi. Azikho ezinye izambulo, kuphela isambulo esivela kuNkulunkulu, iBhayibheli. Ngoba uNkulunkulu okhulumile, akuthina. Njengoba kulotshiwe kuTimotheo wesibili uchapter 3 verse 16 kuya 17, kulotshwe kanje: yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa nokusola, nokuqondisa, nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Okwethu ukwazi kahle lokhu okukhulunywe nguNkulunkulu, ngoba yikho okunamandla okwenza umsebenzi wokushintsha ubunjalo bethu sihambe ngokufanele udumo likaNkulunkulu. Akuthini esisindisayo noma esinamandla okusindisa. Osindisayo nguNkulunkulu. Ivangeli lingumyalezo alisiwo, noma ivangeli lingumyalelo alisiwo umbono noma eminye yemibono. Liyakuphumelelisa ngqo lokho okuhloswe nguNkulunkulu, ngoba nguye osebenzayo kumuntu ngalo. NjengoPawuli siyizisebenzi nje kwaphela, asinamyalezo, asinagunya, kodwa senzelwe umusa ngoJesu Kristu. Ngakho-ke inhloso yale podcast yikho ukudlulisa ivangeli ngokwendlela elicaciswe ngayo kwiBhayibheli. Kulezi zincwadi eziwu-66 zalo iBhayibheli. Kungani kuyilena inhloso yethu ngale podcast? Yingoba silithembile ivangeli likaNkulunkulu ukuba lingamandla ensindiso, okuqhubeka ekukholweni kulabo abakholwayo, nawukuphenduka kulabo abangakholwa. Alishayisi namahloni, kunalokho linikezela isibindi, futhi linomphumela oyisiqiniseko kanye nempilo ehlanzekile. Liyasebenza.